challenge siyakuthanda ukuba sebandleni kodwa asithandi ukuba close to him. To be a disciple ukuthatha one decision yokuthi you are tired to be a church member, you are tired ukuba omunye wabahlabeleli kodwa bengekho kuye, you are tired ukuhlala ebandleni uthembeke kodwa ungathembekanga kuye. To be a disciple ukuba very close to him. Abanye abantu kuyabajabulisa ukuba sebandleni, kuyabajabulisa ukwenza zonke izinto ezenziwa abazalwane kodwa bengenayo that true relationship, the honest relationship with him. Disciples, anywhere nayihamba khona babehlala benaye eduzane. Uma ephenduka uJesu wayephendukela kubo. Yingakho lithi iBhayibheli mbheke elapha phesheya, lithi iBhayibheli ehleli lapha phesheya abafundi bakhe beza kuye kathiwa Jesu sebenensuku abantu behleli belambile, simele ukuthi sibamukise manje ukuze bathole ukudla. Lithi iBhayibheli uJesu ebuza ukuthi kukhonani. Lesimangaliso sezinkwa akasenzanga to general believers kodwa wabenza kwabakhethekileyo. Awu asiliqondini izwi. Lithi iBhayibheli bayahlushwa abazalwane kodwa kuhlushwa abathile bebandla. Laba bathile ilaba abatisate that close relationship naye. The challenge that we are facing, asifuni ukuba ne relationship very close to Jesus. Siyakuthanda ukuthi khulume ngaye, abanye baze bafakaze ngaye, abanye baze bashiya izinto ethize kodwa bengekho close. Disciples yilaba badela konke umbuso, badela imindeni yabo, badela izihlobo zabo ukuze bamlandele, bahlale naye, baphuze naye, badle plate linye naye. Yilaba elithi iBhayibheli babe ngabakhethekile kuye. Uthi Jesu mehambisa na umyalelo wakhe uthi nina bafunde nihambe nami, hambani niyokwenza abanye bahambe nami kodwa bebe bezohamba nani. Sibizelwe inkonzo yokuhamba naye, yokuphila naye, yokudla naye, yokuphefumula naye. Asibizelwanga ukuba semdibini webandla kodwa sibizelwe ukuba senyameni yakhe.